Ulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ngofeza ngithuthi ungakhumalo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe ukuthi usemusha la ekhaya ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu eniyazi mangabe sibheke indaba ezihamba phambili lapha suke silethela okuyizona ezishisa phela phana namhlanje ke emangabe sibheka endimeni uMculi womaSkandi ke namhlanje engifuna sikhulume ngento engekho yinhle lapha ngibonile phela enkundleni zokuxhumana itrenda nabantu abaningi phela kade beyikhuza lapha kunensizwa ke ekhiphe lapha i-CD cover igama layo ichwane lika Stezi lapha njengoba ulibona isithombe lapha ngisifakile lana kwivideo yakho lapha uyibukela njengamanje bafethu indaba ezingekho zinhle lezi emangabe ubheka impela womaSkandi asebenza ngayo mangabe mhlambe promoter ama CD yabo lapha ke nje abantu abaningi ekuzokhumbula ukuthi akukhona okokuqala ekuvela into kanje nakhona insizwa oyibonayo lapha ne-screen sakho ithwasa legcoka mana iyashutha i-CD cover lapha nge-under iqoke lapha ne-under kuphela nje ikanye iqembile ngoba neskipa ebekade sibambe ngesandla esodwa lapha abaningi impela nje abantu abathe ukufakwa kulento yalomkhuba osovele ligeza lasemnambithi lapha nalo lingabanye wabantu abashuthe lapha beveze lapha baphakamise izinqa lapha ke beveze izinqa okuyinto engekho yinhle impela lapha nesikhuzayo kakhulu lapha amaciko akithi ngendlela seyidinga ngayo i-attention ngendlela afuna ngayo ukuyibamba itrend nomunye impela abeka bakhuluma ngayo lapha unjoko ihobosho kuzokhumbuleka ke ukuthi akuyena okokuqala enza i-CD promo nento efana nalena evela lapha escreenini njengamanje lapho ukuthi mangabe shutha kube khona umuntu wesifazane ozoveza isitho sangasese ngendlela engaqondakali kasazi ke mina ukuthi wena kuthini okwakuphala ngalolu daba kodwa ke sivese siqedele indaba lapha no comment section ke siqedele khona ungitshela ukuthi wena kuthini okwakuphawula ngalezo kwethu bekuzona ezihamba phambili ake siphinde futhi sihlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo nisiphatha kahle nibe nosuku omnandi ngithanda kakhulu.